Izolo isantakho ifunge yagomela ukuthi angeke igudluke kungeneleni Isiteleka. Siyaqhubeka kusasa ngesiteleka sethu la eGauteng province njengosomatekisi. Ungqongqoshe wezokuthutha uzamile ukubhula umlilo. Siyanqenqeza kubo ukuthi tohana masigqithise okungaphansi komlomo. Ngeshwa kwanhlanga zimuka nomoya. Namhlanje ekseni kuye ngamagama enkehli ngezithuba zehora lesihlanu ekseni abagibeli esikhumulweni samatekisi bara iSoweto bese beqalile ukuntunta beswele okuzobabeka emsebenzini. boSosesheni bamatekisi bafuna ukulayisha abagibeli abagcwele imvume yokuhamba amabanga amade kanye nokunxeshezelwa ngesamba sezinkulungwane ezingama-20 itekisi ngayinye izinyanga ezintathu. Bathi okuvimba uHulumeni ukubenyusela isibonelelo ukuthi imboni yabo ayihlonishwa. We have made our calculations. It can't be 50 billion. It's almost 10.5 billion, which is a piece of cake to 500 billion. So I don't think they want to give us that money. They just don't recognize, the taxi industry, as a whole. So they can give a Gautrain, a subsidy. They can give Gautrain any bailout. They can give SAA any bailout, but they don't want to give a taxi industry. Bajobelele ngokuthi kuyinhlamba ukuthi imboni yamatekisi ayilandeli imithetho yamabhizinisi nokuthi abayikhokhi intela. There's no operator who is having an operating license without producing a SARS certificate that says you are in good standing. So we want to understand, if government keeps on saying we are not contributing anything, that is an insult to us. We want our government to respect us. Abashayeli bamatekisi bathi akukho abangakwenza ngoba ezabo izimfuno zishaywa indiva. Imoto ziyadliwa evele zizodliwa ngobuningi. Kusuka lelo lockdown le besilasha abantu abawu7 sihamba ngo10 ngo9 funa sime. Kusho ukuthi besiphelekezela abantu begovernment ukuthi baye emsebenzini. Laba abasebenza egovernment kuthola bona imali thina sizothola imali. Njengamanje imoto mengashaya engine zoyilungisa ngani. Abo driver bahola 150 ngeviki. Sizokwenza njani? ePitoli akhona amatekisi abethutha umphakathi abengeyona ingxenye yesiteleka sanamhlanje. Amalungu eNational Taxi Alliance athi asikho isidingo sokubhikisha njengoba ungqongqoshe ezibalulile izinhlelo zokulekelela lemboni. Kepha ithi linde isimemezelo esingujuqu malungana nezikhalo zabo. There's no need for you to take action because the minister has confirmed what I'm saying yesterday around 4 by saying you are welcome to engage robustly to maximize whatever value you have in the process. Esoshanguve kukhona ososeshini abesebevale imigwaqo ngamathaya avuthayo. Lokhu kuphoqe ukungenelela kwamaphoyisa nabombutho wamasosha ukubasusa emgaqweni. Ukhulumela amaphoyisa kamasipala waseTshwane uIsaac Mahamba othi ngeke bakubekezelele ukunyathelwa kwamalungelo ezinye izakhamuzi. We appeal for calm. Those who are unruly, we are saying to them, we'll allow a peaceful protest, but when it comes to unruly behavior, definitely that we are not going to tolerate as law enforcement agencies. Ukhulumela umnyango wezokuthutha uAyanda Alipane uthi bayezwelana nezikhalo zabemboni yamatekisi ngeshwa bengumnyango sebegadleze ephuka. We are in agreement with them that their losses far outweigh what government said, and that's why we have not even promised compensation. The emphasis on what we are trying to provide as government is on relief, is on assistance. Abemboni yamatekisi bathe uma kungahlangatshezwana nezidingo zabo ngokusheshsha umnotho waseNingizimu Afrika uzoguqa.